Siphinde sibonane futhi. Mfethu saphinde sabonana. Sanibonani babukeli, sanibonani balandeli bethu. Igama lami nguSiboniso ngowadlamini, umzizi uJama kaSijadu. Siyanamukela kusiyazi ukuxoxa podcast. Namhlanje futhi sinelungu lethu ke. Mfethu. Yafethu, hayi igama lami nguZipho ngakaZulu. Ngibingelele nje kakhulu, ngibingelele futhi nginamukele ebabukeli besiyaxoxa podcast. Sisiphinde sahlangana futhi. Khona esizobheka ngiyazi, khona okufanele sikubuke. Noma kanjani. Khona sizokubheka namhlanje. Noma kanjani ngeke kuthiwe namhlanje asishongo lutho mfethu. Angeke singakhuluma lutho namhlanje. Angeke singakhuluma ngalutho. Kuningi nje ehlezi sikhuluma ngakho, ehlezi sikubuka. Yeah, njengoba nazi ke babukeli bethu besiyaxoxa podcast, into esihlale sikhuluma ngazo into ethinta umphakathi, izinto ezilapha umphakathi, izinto ezenzekalayo nje empilweni yethu nje sisonke. Sikhuluma noma ngabe yini. Ngenza ukuthi nikhumbule lapho sikhuluma noma yini ezamabhizinisi, ezothando, ezokufunda, ezepolitiki, konke nje ukuthinta impilo yomuntu nje ophilayo. Mfethu, namhlanje mawubuka sokhuluma ngani ngoba angani uma siyithinte le ndaba lena engiyiphethe la mfethu. Namhlanje bekungakunike besingakhuluma ngakho, kodwa ngoba ungathi khona umuntu okhulume nathi wasinikeza isihloko, hayi mhlawumbe sisixoxele mfethu, sisibukeni isihloko sakhe. Kulapha kune comment lapha efikile epage lethu siyaxoxa podcast, page ku Facebook. Kune comment lapha efikile ithi ngisacela ngelinye ilanga nike ningithintele ngalena yezingane zasemakithi ezisuka emakhaya ngenhloso yokuyozama impilo engcono emadolobheni ukuze kushintshe ikhaya, bese zifike zigijimisa impilo egcina ilimaza umuntu agcine entelena kwenzeka izinto nje eningi. Kubalile kuningi ngikhulume yonke ke, kodwa ke ngicabanga ukuthi ake singeke lo nkulumo le i-comment lena ibhalwe uFast Lane Mates. Ngicabanga ukuthi ake siyithinte le ndaba lena ngoba phela umbukeli wethu lona othi ake sixoxe naye. Ngicabanga ukuthi ake simhloniphe ngoba udaba olukhulu. Udaba olukhulu lokuthi umuntu ahambe ekhaya, esuke ekhaya ehambe yozama impilo, ezizama impilo emadolobheni njengoba sisuke emakhaya nje nathi. Ezama impilo emadolobheni kodwa efike bese hlangabezana nezinkinga ezithizeni egcine engasakwenza ngalokho ebekusuke ekhaya. Yabona nje uFast Lane umenzi. Siyabonga kakhulu mfethu, lento ithintile ivele yasithinta nge-same time. Sithemba sithi siya-check-a sifuna ukuphendula ama-comments, ahlangana nale ayisabona ukuthi yazini ilo muntu ayithinta indaba enkulu bafethu, ayithinta indaba enkulu. Kodwa ke into vele ke lena ekhona-ke. Lento ikhona isuka emuva kakhulu ngoba naye ngoba ichaza bahamba eyikwema ngibofuna umsebenzi. Khuluma nge-youth nje uma usemncane ukuthi uma uqala unyaka zesempilo usuke wazi ukuthi uyapi noma uyofunani. Kodwa mase ufike lapha bese ngathi uyakhohlwa ukuthi ubukade uyofunani. Lento le mina ngokubuka kwami isuka umuntu esaya esikoleni nje. Esanje ngithi nje high school. Because umuntu we-primary, I believe primary usuke eya e-primary ngoba kunomuntu osuke ethi akahamba esikoleni. Usuke ephushwa umuntu we-primary. But usa-high school usuke usuwazi ukuthi ngifisa ukuba usibani, ngifisa ukuba umiste, ngifisa ukuba usister bani, yabona uhlonishwa ngalawo magama lawo okufunda kwakho. Lo muntu lo uyabona ukuthi uma isifika high school avela afika akhohlwe ukuthi konje ekhaya kubo batheni noma kuthiwani noma yini le emsuse ekhaya emsesikoleni, akwazi ukuthi achieve lawo maphupho noma lezo ifiso lezo bese yakhohlwa. Ukhuluma ngento enjalo la. Ukhuluma ngento enjalo. Yazi sayixoxa le ndaba mina nawe, kodwa ngizwe mhlawumbe nje ngiyikhulume futhi ukuze nabanye abantu bezoyizwa. Ngeke ngiyikhulume deep, mina ngasikhuluma deep. Ngoba nje ithinta ezinye izinto. Ngiyakhumbula ngitshela ngelanga ukuthi bakhona abantu esinokusebenza nabo emagoli. Engake ngagcina sengibuza ngelinye ilanga ngathi yazi kodwa mina kumfanele ukudlala. Ngiyakhumbula. Nina kodwa ngangibuka bona ngibuka la baqhamuka khona i-background. Ngibuka i-background ithi kodwa nina kumfanele ukudlala. Kunabantu bafethu wonke umuntu uyayazi i-background yakubo.
wonke umuntu uyazi uphuma ekhaya elinjani, wonke umuntu uyazi ukuthi njobe ekhaya engekho nje badla ngoba ukhwele khona. Uyazi ukuthi ekhaya kulale kudliwa, uyazi ekhaya into yena insipho yokuwasha ikhona yini. Wonke umuntu into yena yakuba yaziwa kuyena. Ngeke thina sikutshele kakhulu. Kodwa uma wena usufike eThekwini, usufike eGoli, usufike kuphi ke Cape Town, kodwa bese ufika uyadlala. I understand lento lena ukuthi uwenza kanjani lokho, kanti ingqondo yakhe isuke ifanishoneke kanjani. Usukhohliswe yini manje? Yini lesikhohlisile? Yini le kwenza ukuthi ukhohlwe ukuthi ekhaya lini ushiye kunjani? Angithi mawusuke usekhaya uthi wena kuwe yazi ngifisa ukuhamba ngithola ithuba ke ngiye tertiary, yabona uthi ngifisa ukuya university, ngifisa ukuya kuphi noma i-tertiary ngasuyicabanga noma i-college motwa yini, but ngifisa ukuya e-tertiary. Then ngempela uyizama imizamo uzugcina ufikile e-tertiary. Uma ufika e-tertiary uzofunda, yini le ekuconfuse kangaka ekwenza ubona ngazi ukuthi wena usufana wonke kuse-tertiary? Because ama-backgrounds ethu mfethu awafani, ama-backgrounds ethu. Futhi angim-encourage umuntu ophuma kwengcono ukuthi ahambe ayodlala, because ngoba emncane nje kusho ukuthi noma ngiyangcono i-background yakhe but ayeziwanga kuye mhlawumbe engcono, yena kakabi nayo i-background ayikhandele yona. Kudinga ukuthi naye akhande yakhe i-background, akhandele abantwana bakhe i-background engcono. If yena efeyila ukhanda i-background, ucabanga ukuthi i-background kamkhulu nogogo ingakwazi ukusiza abantwana bethu? No, ayikwazi. Iba ne-gap between abantwana bethu nama-grandparents, ngoba khona wena phakathi ufike wablokha yonke into noma waphazamisa konke umsebenzi osowenzile. But-ke kusho ukuthi sinesifo sokukhohlwa as i-youth. We forget. Maka saphuma ekhaya, we forget ukuthi ekhaya indonga zakhona zinjani. We forget ukuthi iroof yakithi iyanetha. We forget ukuthi ngishiye umama egula kwembula kuyembese ulele phansi. We forget ngikhulisa ugogo. We forget ngikhulele kwamalume. We forget ukuthi umama ongikhulisela lapha agane khona. Sike sikhohle ukuthi ukhulele lapha. Bese ungasakwazi ukukhanda yakhe i-background noma i-legacy. Wena uzokhulisa ngayo yakhe i-family. Yabona mayikhuma ngale ndaba lena, yazi ngicabanga i-research engengayenza, i-research nyana nje. Phela ke angisela umuntu ofundele i-research, kodwa i-research yami nje engiyenza ngoba isikhathi esiningi ngithanda ukuthi angazi umuntu osaphilosophically, yabona into efana lezo. So i-research yami engayenza ngangaqoxela futhi ngathola ukuthi yabona emhlabeni kuyo yonke into ekhona, yonke into ekhona kuyo yonke imindeni kusuka umuntu oyedwa. Yonke imindeni right, yonke imindeni kusuka umuntu oyedwa. Athi umuntu oyedwa kuyagcina namhlanje ukuthi kuxakelwe la ekhaya ngami. Kuyagcina namhlanje. Abalandelayo ngeke bephinde bexakeke. Yingakho kubuhlungu uma ubona umuntu i-background yakhe yazi ayikho right, kodwa bese efike edlala lapha esuke khona. So wena umuntu oyedwa, wena zama ngonke amandla ukuthi ushintshe isimo sakini. Isimo sakini uma ufika eThekwini uhambile uye university. Hamba fika ufunde. Fika ufunde, ayikho indlela, fika ufunde, awukho umlimo ozokwenzeka. Lo muntu oyedwa usuke esukile ethi uzoshintsha isimo sakubo. Ziningi into angazenza, engaqala ibhizinisi, entwana engafunda kakhulu njengohlala asebenze, ngoba akukho okungabalekile, konke kubalekile. Avule ibhizinisi, asebenze njengohlala ibhizinisi lakhe, enzele ukuthi ashintshe isimo sakubo, enzele ukuthi abamlandelayo bengayizwa into enze. Because if esisuka la yazi lento wayishaya impela, because if esisuka la ihamba edolobheni elikhulu eyofunda khona ama-tertiary institutions khona, ehamba yofunda. If ethi yena uyafunda manje ufisa ukusebenza, uma efunda ucreator i-conducive environment for laba abantu akabashila abamlandelayo, abambiza ngosisi, abambiza ngo-aunt. Uyabafundisa ukuthi njengoba mina ngise-tertiary nje ngifunda eThekwini, kusho ukuthi nawe ngoba ungilandela ungakwazi ukusuka e-high school uzofunda, because mina nawe we are blood related. Kusho ukuthi ayikho into engenziwa yimi engahlula wena, futhi into enziwa yimina iyenzeka, ngoba nje yenziwa ubhuti wakho nje, igazi lami nawe lilodwa, futhi lento singayenza. Uma esefundile
uvuleke lapha eThesha kwasebenza vele lo muntu olandelayo ukaza sabe ngisho ukuthi ikothiwa yingento engaphoxa ekhaya then usekhande umgwaqo oyempumelelweni ya kodwa futhi ifefike ewasuka la wafika eThekwini wacabanga ukuthi yena uyinto yokudlala abantu ofike wadlala idakamizwa waba umjinta wakebhisa amabhulukwe wahlala emabridgini vele usekhande umgwaqo othi la ekhaya thina siphumelele thina la ekhaya masiphuma la siba yile yanto mayisuka ekhaya wafika ekhaya wayiqomela wagijimisa abantu beyimoto bamthengela into zokugqoka bamswekisa kodwa bangamthengela ifuture bamthengela into zamanje ngenxa yomzimba wakhe fresh ngaleso sikhathi waphelwa isikhathi umzimba bamyeka uvula umgwaqo othi thina la ekhaya singakwazi ukuba yile yanto yena sefike waba yiyona kodwa ifike nenzo okungcono kuyafundisa ukuthi thina ekhaya sinje ngoba nibona mina thina ekhaya kahle kahle sinje so umuntu okhula uyasaba izingimngento ozophoxa avela aphushe ngamandla yona nje lokuphumelelisa ekhaya ke lo ishoyo uthi mawuthi kuyagcina ngami uthi awuthi ngihambe ngiyeTheshari ngisho uqala nje uthi awuthi ngiphase matric kwami ngikuphase ngamalengiso because ukuhlupheka kuyagcina ngami la ekhaya kwaziwa yini umatric ukuphase ngamalengiso ngokuphuma kaMatric ungene eTheshari ufike eTheshari ufike uexcel uphumela kusebenza uthi thina kithi sinje ekhaya uyabafundisa abakulandelayo ukuthi thina la ekhaya kahle kahle siphila kanje lento futhi ihamba iziye la community thina community yakithi yangakithi sinje thina ngakithi sinje yebo thina siyikhomishini yodwa thina siyabala sizayula sobabili uma thina siphumelela sitshela abantu ukuthi kahle kahle thina la ngakithi esigodini sangakithi thina sinje uma wena usala nje ngamabomu kodwa thina kahle kahle sinje ulethe isifundo manje ikuphi njengoba ufasile nje kumile comment yakhe esingalapha ngakho ingane esingalapho ngapha abafowethu ingane ezizemva kwethu ukuthi ema-university isiphi into engafike zenza ubuye university-ke wena mina ngaze ngafike e-university yabona enye impilo ngiyazi ukuthi e-university angiyazi isidaba mhlawumbe yimpi into ongafike uyisho ongayisho ingane esema-university ingane eziyofuna umsebenzi ngoba bakhona abangenakho ukuthi bephase kahle thola nendlela yokuthi-ke yokuthi alungisa ayikho avele angene ofuna umsebenzi uthola nakhona uphushwa indlala njalo ekhaya ukuthi ahambe ufuna umsebenzi straight ngoba ekhaya kumuntu uhlushekile kodwa umuntu efike edlala efike edlala uthini-ke untena imbono wakho ukuthi lapho singenza bebenze kanjani abantu abafana lapho ukuze emakhaya mfethu lento iqala e-high school ngoba ngikutshela nje yabona e-high school ngoba uma ufunda e-school mfethu uma ufunda ukuma-grade aphansi ko-grade 10 ko-grade 9 mfethu ithi into kuwe phela wena zimisele mfethu ukuze loya matric uthole wena ufithi loya matric uphase ngamalengiso loya matric ukuthatha ukubeka eTheshari because umatric ongaphaswanga kahle uyafana matric ongafundwanga ngoba awukusiza muntu u-excel kwa-matric then uginqekele uginqe vele udinga wona nje uginqele kumadlela ahlaza ukufake eTheshari mawufika eTheshari eTheshari mfethu yiba njenge-strike eboxini yabona ukuthi uyi-strike sebhola eboxini phakathi nje sekudlalile ngithini ibhola yabona uma ungena eboxini mfethu uyi-strike uma uyi-strike uthi noma ngidlala ibhola but ngidlala around ibhokisi why udlala around ibhokisi if awukho phakathi ngaphandle kancane why because if uyoshaya igoli ngithi amapali asebhokisini so awukwazi ukuphuma ibhokisini futhi ufuna ukushaya igoli uphuma kanjani ebhokisini and wenza nje uma usebhokisini uma ureceiver ibhola wathola ithuba lokushaya ipali wageja ifirst attempt yakho uma ngabe bebabaza ngaphandle emqondweni wakho ufikelwa yinto ethi yazi into yenza ukuthi ngigeje ngitatazelile usho nje uyitshela ukuthi yazini ngitatazelile manje akufanele ngishaye ibhola ngokutatazela bengamane belithathe einyaweni zami kunokuthi ngilishaye ngingabonile uyabona abalibuye ithuba lesibili malifika uya receiver ukuthi I don't care ukuthi khona ngilandelayo noma khona ozayo but ubheka ukhiphe ukuthi kuphi then you pick spot Ronaldo ngiyakutshela mfethu uyakona manje wenza kanjani yabona sisashaya kanjani amagoli sibonisa uyazi udlala ibhola sonke sisashaya kanjani amagoli ufika ubamba ibhola ubheka ukuthi okay ukhiphe umla ekafike la yabona ulilexile bese ushaya lo mkhono ngempela
Oh, yilapho sishaya ama-brace, uma ubuya lapho uphinda the very same thing oyenze lapho. Uma ufika lapho ungapela la ama-skills, ukhalima down, uyaqalaza, wenza ngathi awuqalazi lapho oqalaza khona, umlahla ngamehlo ubuke le ushaya, angithi uyaphika manje, awenze yasekuqaleni. So nabo angithi uma ufika esikoleni uzofunda tertiary khona ingane ephuma practicals right, ihamba ngey'moto, zigqoke ezizayo, zidla ukudla okumnandi, ezinye ikhuluma isiNgisi every day. IsiNgisi ke mfethu uyazi, uzibona ucindezelekile. IsiNgisi ke mfethu asichazi uphumelelile. Ungaba fluent in English, but it doesn't mean ukuthi when you are successful. But it means when you can speak English. Mhlambe ngendlela right fluently. Hayi nje ngathi thina siyayidlala thina siyezwa kuphela singakwazi ukuphendula. But lokho akuchaza kodwa ukuthi wena you are the best. Akuchaza kanjalo. So umuntu mayefika tertiary mfethu akafike athi mina noma amabhola ngeze u20 bengiphosele wona. But ila ngizofuna ibhola. Hayi amabhola. Uma bemphosela amabhola u20 kanye uthi angilandile mina amabhola. Ngilande ibhola. Then lo muntu he will stand still. Abambe alinqake alilinde lifike kuye alibambe amanye amshaya ebusweni amshaya emlenzeni ehle njalo but abambelela kuye nalo because beyonqaka ibhola hayi amabhola. So masiya lapha siye ngoba siyothatha siyonqaka ibhola hayi ngoba siyobamba amabhola ngoba masizobamba amabhola ngesibuye nje lolodwa azoshaya yonke asishaya qathake phansi siwabone but isibuye singawaphethe kodwa masilanda ibhola sonqaka ibhola sibuye akaye lapha ngetarget afika focus ashayile ayifuna yabuye. Abanye abantu ke mfethu baphunyeleliswa, abanye abantu abazi, abanye abantu baphunyeleliswa ukuhamba ufike wenza into akade uyenza ithi incane njalo uyithathe uyise lapha edingeka khona kakhulu ekhaya. Ngesikhathi uba support kakhulu ekhaya bese uzizothola amandla ungazi ukuthi wathathaphi kanti amandla usuwaphiwa manje imthandazo yalaba abantu. Because in fact imthandazo yabantu abaningi ethi sengathi usibonise ngaphumelela because uyasilekelela thina ubone ukuthi yini engavimi ukuthi uphumelele because iminingi imthandazo uma ngisho umuntu kwi-community ethi sengathi lo mfana ngaphumelela because if ehambiwe tertiary mayibuya usherela ulwazi futhi uyasiza nangezinye izinto uyasibhalela ezinye izinto ze-community masine ma-meetings uyeza afika seluleke kwi-community because useke wabona sengathi uNkulunkulu ngamubusisa ubumzeka nje ukubusisa sizothi uthwele kusasa kanti vele uthwele but uthwele ibusiso zethu. Hey yabona impela ngicabanga ukuthi nami ukugcizelela nje yabona nalaba abaphuma ke emakhaya beyosebenza beyozama impilo ke ukunxusa nje ukukhuthaza abantu ukuthi umuntu uma esefikile emadolobheni akanaki into ayizenza akanaki igoli. Don't shift your goalpost. Don't shift your goalpost. Yazi into oyizele, yazi into eziloku usegoli nje, yazi ukuthi into oyifunayo, yazi ukuthi ekhaya babheke wena. Siphila ke thina besinje abantu abamnyama vele abantu basemakhaya vele babheke thina akufani mhlawumbe nakwezinye izizwe mhlawumbe abezizwe mhlawumbe laba abamhlophe isikhathi esiningi maye lapha esesebenza ukuyibheke yabona thina into namhlanje ngizwa nge-black tax inkulumo seyikhuluma ngini ukuthi black tax yini le-black tax kodwa ke kwamele ukhumbule ngaso isikhathi bekhumbula abafowethu abasebenzayo ementweni ukuthi emagona ukuthi besenze imisele besenze imisele ngoba ukusebenza uyimisela uphumelela futhi ukhuthaza izingane zase-community zasemphakathini ziyakhuthala zibuka kuwe hawubhuti hawusisi hawusenza ngemoto uyabona hawu futhi ke lento iyakhombisa ukuthi ngoba vele not everything is about education. Imfundo ibalekele nje lesimanga mina ngiyayiphasa imfundo ngiyifunda yenzeke kodwa akusikuthi uzophumelela nge-education kuphela uyaphumelela noma i-education yakhe incane kodwa uma ufake nje igeja phansi okubalekile ufake igeja phansi ukhumbule ukuthi yinto izele lapha. Iyangijabulisa le nothi khona
hayi ukuthi umuntu ofundile kuphela ozophumelela. Ngizama manje ukukhuluma nomuntu ongakwazanga ukufunda yabona if uthola lo 12 because baningi abantu abathola ukufunda phela baningi kakhulu mhlawumbe sikhuluma nalo ngelinye ilanga ukuthi abanye baningi bashawe yini esikoleni ufowethu ngithole ukuthi wena ufunde mfethu italente lakho inhlonipho yakho ama skills onawo empilweni yakho ahloniphe mfethu ngoba abantu abaningi abanamathalente mfethu abaphumelelanga because balahlekelwa inhlonipho abangahlonipha italente lakhe around kangaround ngenhlonipho italente and then lamphoqo italente ngicatha sense yeah ngicabanga ukuthi ngicabazwile ngicabanga ukuthi nomenzi uzojabula naye ngoba sisithithi menzi mfethu siyabonga siyabonga mfethu menzi nomunye ngenza kanjalo but ke ngibonile sina topic enye ngizokukhombisa kade ngiyifunda ekseni khona enye comment ekhona basinike itopic bathi ake siyibuke ngizokukhombisa basiphuma nje la le studio sethu ngizokukhombisa yona mhlawumbe sizoyibuka mhlawumbe next week mhlawumbe sizoyibuka la kodwa mfethu umuntu akabona hayi siyabonga siyabonga menzi siyabonga bafethu siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu siyaxoxa podcast nisikhumbule njalo silandele ku Facebook sikhona ku TikTok ni subscribe na ku YouTube ukuze uzothola ama video aphelele right yonke into bafethu siyabonga kakhulu siyabonga uxhaso uma subscriber kumahala iyavela nje lapha phezulu it subscribe awukhokhi uthi nje then mawuthi yavula ungene kithi siyabonga mfethu siyabonga mfethu kakhulu sharp